izwi lomzansi ngalixetsha shonke kakhulu sithi isintu sami enqubeni ngalixetsha wethu mani xa ngaba ngomvulo ngerhonqo sisuke ke singahambi sodwa sike khona pha umkhulu namhlanje ke umhla ka 30 ku-August 2021 namhlanje kungomvulo ezinsukwini ukhumbule ke mhlambi siyathemba into losuku lakho lonke luhambe kakhulu konke bucwangisile ekakhulukazi emaplanini osuku kuhambe kakhulu ngalixetsha ke sithola kakhulu asingayithatheli inkosi professor sele khona madoda izigi uyaziva singalolu hlobo namhlanje kodwa ke uyochaza kabanzi dokotela asikubulise sikwamkela Nqubeni mfowethu siyabingelela kakhulu kuwena lobilobi sibingelela kubalaleli bele ebezwi lomzansi FM sithi indumandumani siphakathi isihlahla somdlebo unondela mzimbi bejembeje umfazo nempandla inhliziyo zamadoda ibomvu abasetenda namasenyimba nemkhonto kwazigazi udictionary indaba eseziyudidile umndeni badideka mfowethu sanibingelela mfowethu sibingelela base studio mfowethu sithi sekunjalo badidekile kakhulu uyazi ke professor wambi wathi namhlanje khona bomdabe ngibona ngapha la ngicala bomdabe uyaphila tata phela lami ngiyaphila ngibingelela kakhulu nabalaleli bezwi lomzansi ngibingelela kakhulu nje indawo zezonke namhlanje ngihamba no prophet endumandumani yadumezizwe enhlathweni nyathumelo bemzimba uarchbishop wami udokotela wami ugobela wami uyibona konke kunjalo uyibona konke mkhulu namhlanje before singene konke sikuxoxa namhlanje izimanga ezenzeke ku service yaphezolo izimanga ezibonakala ikakhulukazi ku YouTube channel ka Dr. Khehlelezi ngangena kuwo ke ubhale Dr. Khehlelezi bese ke uya subscribe engalibali ke kupressa i-bell pha kwazi ba unotify ke ngezinto ezothi ke ezenzekayo ikakhulukazi or mhlawumbe ungene ku Black Life TV na kanjani nalapho uzofumana ke ezinye izinto ezenziwa nguye uprofessor prof mfowethu izolo singayikhulumi ngoba namanje lamakhehla wafuna ukuthoba bekunzima kakhulu mfowethu bekunzima hayi kancane bafike bashutha silaphana kwinkonzo kaFire saze sayongena enkonzweni yaseZayoni eyasezayoni ediyonse cishe 4 hours 5 hours mangenzi iphutha beloke nje bekhona beshutha mfowethu abantu bathi hey saze sajabula sishuthwa sivezela inkonzo zonke bekukubi mfowethu inkonzo beyigaya ngomunye umhlathi ngoba besenze ezehlukile mkhulu ukukhumbula xa edluleyo wathetha ngendaba yamakhandlela kodwa sibonile ku YouTube impepho cawe kwakho yabona lobilobi uma ungasazi isintu izokumangaza leyanto uthi nanka amadimoni benzeke esontweni umuntu osazi isintu nomuntu understanda ngemvelaphi yakhe uyothi nansoka inkonzo manje yabona manje labantu sebeyasonta ngoba senza into mfethu kwakade abantu abadala beyikhalela noma kwakade fanele sizwe sethu sabampinsholo noma sethu sabamnyama okwakufanele siyenze lento mfowethu into yasendulo why kufanele sipraise oAbraham nabo Jobe nabo David esasingabazi sifanele sishiye into yethu ngaba leyanto mfowethu into yethu size sakithi saseAfrica nodwa bonke abantu abamnyama kufanele sithi mfowethu masisonta noNkulunkulu phela sibuye simshebe nasi isintu sethu ngoba kakhulu iqiniso lithi mfowethu sisonta phela oNkulunkulu baphesheya lento esiyenzayo uNkulunkulu waphesheya idlozi lakhona abelungu nabo elabo leladlozi asiyali ukuthi uNkulunkulu khona impela uNkulunkulu kodwa asibuye sikhumbule sibuye emasikweni wethu njengamanje mfowethu siku September siyongena ku September inyanga yamasiko la engithi mfowethu usonto esontweni muyeka into yokuthi kune demon akuna demon idlozi alona idemon mfowethu oMoses nabo Abraham asibazi yibo amadlozi abantu abaphesheya nathi mfowethu asibeni proud ngesintu sethu yebo sivume sithi siyamaza uNkulunkulu kodwa nedlozi asilishinga phandle so besikhumbula khona njengoba ngisho ngithi mfowethu sifastile mfowethu sisebhandini manje kunjalo dokotela isimemezelo ke Potchefstroom khona okuzayo mfowethu sizokusho lokho ePotchefstroom ipharmacy yavulwa bazongixolela abantu even though iaddress ngekho kahle uyazi kahle but by the end of the show okay sengitholile ikhona mfowethu ichemist siyavula ichemist ngo Saturday there is a special 40% special is a lot number 1784 uSpinks wethu it's SPI
NKS SPINKS building Potchefstroom 4240 lot 1784 Spinks building Potchefstroom 4240 ila okutholakala khona mfowethu ikhemisi ezobe ikhona siyavula Saturday khemisi enhle kakhulu mfowethu ezobe iphathela abantu izinto ezikhala kahle konke ke kuzobe khona ufana noma ngicacisa yonke into mfowethu oyifica eThekwini izobe ikhona and then in the next 2 weeks siyavula futhi ePine Town siyavula futhi ikhemisi elisha ePine Town sizama mfowethu kwatshala ngayo yonke indlela ngoba ngibonile mfowethu abantu ukhehlelezi bayamthanda hayi kakhulu abathandi mina abathanda imisebenzi yami Dokotela namhlanje siyakhala mfowethu ayikhale mfowethu ngiready ngizokusho nje lokho uzobe khona umdabe uzoqala umdabe ngeke ngizwe ukuthi uma mfowethu ngingekho bayenza indlento okay mfowethu ngihlala ngisho ngithi ukuhlola hayi ngisho ngangivusa ngo1 uthi ayikhale dokotela ngiyokutshela ngithi asiye mfowethu umlomo ongathethi manga mase ngikushilo kushilo mfowethu mangithe wazalwa nini mangithe isibongo sakho ubani uleso sibongo ziyakhala mfowethu bangamangala abantu mfowethu kune mobile pharmacy yami imoto ebrandiwe namhlanje bisemandeni kusasa izobe iseshowe ihamba yonke indawo sizama ngayo yonke indlela mfowethu abantu mabesibhalela ukuthi sicela nisenze lokho siyazama ukuthi siba meet halfway so yonke into abayicela abantu siyazama so while ama chemists seza sihamba dopa sihamba siwakha sizoloku sibanika lokho kuthiwa mobile pharmacy okay sihamba bazohamba beyibona la umuntu azobethenga khona ikhona pharmacy mfowethu esivuliwe ivuliwe on abantu abahambe bayothenga eMnambithi it's number 10 shop number 10 Alexandra Road shop number 10 Alexandra Road bangene khona bayibona ipharmacy ikhona mfowethu on ya operator kumanje kunjalo kumphulaphula ke sihambe siyemncebeni abo bathi bafuna ukubhekelwa kwingxaka ababhekene nazo baba umdabe before sihambe siyemncebeni khawuthembise mhlambe umuntu othi yena khona ingxaka abhekene nazo ekhaya ngumuntu onjani ngathi makatyelele kuye baba umdabe uzomnika uncedo olo alidingayo Lo kunabantu abathi bona baneyinkinga maybe sebehambe kakhulu abahloleleki ngiyabathanda ke labanje abathi abahloleleki kunabantu sebehambe isikhathi eside befuna uncedo abalitholi kunabantu abaneyinkinga maybe abakazi bazi basukume at all mhlawumbe bawe beqala ukushaya namhlanje befuna ukubhekwa namhlanje beke bahamba bayobheka somewhere bafike bathola abake babhekeke balento ababonelwa yona yayinyani laba beyobheka khona ukuthi masibheka nathi la iyobe inyani yini masiyoqondanisa yini kodwa ke sivamisile ukuthi sitshele ukuthi kuyaqondaniswa noma ngabe kuthiwa isesontweni uyatshelwa lethiwa makuthiwa umthandazi ukhuluma into engesiyo ungalingi unanazi imphikisi ukuze ahamba yojima akunjalo mphulaphula ekhaya 0604807164 masimthabatha umphulaphula usiba mhlambi ngabe uthini emncebeni kalixesha usenqobeni molweni ekhaya molweni ngiyabingelela ekhaya kunjani tata siyaphila njani Skona ngibane kwephi indawo uthini namhlanje enqubeni ngicela ukuba anonymous baba ngwamasha silala wena hlala emdabeni baba yebo bengicela umkhulu angibhekele uyaphila baba ngiyaphila baba nje sikhona khehla lami uthe uMongcwele nawe uma uthi ucela ukubhekelwa ake sikufukule njengomuntu ebefaya isimisa endaweni eyilihlane wathi uMongcwele kukhona into ehamba ibuye phezulu into ezimpilo yakhe ibe izitha ezohamba bese ngathi yakulandela yathi inkulumo kaNkuluNkulu ngisho ekhaya emva wena lapho uthona kukini wathi uMongcwele kukhona into ezohamba bese ngathi uvukelwa ngisho abantu basekhaya baphinde babe izitha kuwe angithi angizwa athi inkulumo kaNkuluNkulu kukhona umuntu ekhaya wadlula emhlabeni kabuhlungu khehla lami angithi angizwa lo muntu wayekhonzile manje lethi ihamba kuze kubese ngathi lo muntu mayebuya kuye kodwa ubuya njengomuntu othi ubuya ngento ezinhlanhla kodwa mayebuya kuye njengomuntu okuflathelakho angithi angizwa amandla athi uMongcwele uzohamba la uthi uhamba khona nawe uyohlola kuthiwa no wena hamba uyogeza namanje manje kuthiwa uhlola kuthiwa hamba uyogeza ngoba isinkulumo kaNkuluNkulu njengamanje mase lo sikhuleka kahle ake siphindise kodwa wena ekhala kubo komama lapho othi nakuzalwa khona kubo komama ngoba namanje mawulokhu uthi khona isibongo sakho baba sambe bese siyakuphika njengomuntu abethi nasikubusela ekhaya lo mama njengomuntu akabe kunakhonto ezikweletu ezibuyayo namanje bese ngathi ziyakulokha sibuye phethe impilo yakho bese ngathi kwakufanele sigcine ekhala kubo komama khuluma nami ngizwe baba yebo hayi kunjalo baba umoya usho khona lalela usekhona baba usekhona lo ngisekhona mkhulu lalela khehla uma okokuqala nawe ulokuvumela umoya
Number one baba isimo semali phambana nawe kokuqala lokho. Number 2 ngibona abantu besifazane bephambana nawe. Ngathi mina ngenzani? Wathi umoya ongcwele baba ikhona into eyenzeka kuwe. Ngo 2010 kwakuyi World Cup ngomhla ka 9 April. Kukhona into eyenzeka empilweni yakho ngathi kwenzakalani? Kwakufanele ukuchitheka igazi lelo langa noma ulimale. Yathi inkulumo yasesibini ikhona into eligazi okufanele ngigeze kuqala kuwe ngoba uma ngilandela ngomoya ongcwele kimi ngifunda ngibona uhluphekile baba njengomuntu angathi ujikelwa abantu abaseduze wazojikela na umndeni. Ithi inkulumo yasesibini ukhona umuntu engambiza ngegama kodwa angabizi isibongo sakhe ngathi mina siya wathi umoya ongcwele usiyabonga lo muntu engikhuluma ngaye. Ukhona umuntu okwakhela inkulumo kodwa ongahlangani nayo njengomuntu ngathi ungazi ucingwa amaphoyisa noma ungazi uboshwe kodwa uboshelwa into engekho. Lo muntu engikhuluma ngaye baba uzalwe ngo 1989 beku April 9 uyangizwa ngithi 1989 unyaka wakazalwe ngawo. Wathi umoya ongcwele ngiqondanise baba kukhona indaba ezoziyothinta iBridge City kodwa enkantolo straight kube sengathi ugcina uyoma khona. Wathi umoya ongcwele nguvikele khehle ngize ngikushintsha abantu kodwa uhamba nabo ngithi mina ungahambi nalaba ngoba kunabantu abakuhlelela kabi njengomuntu engathi ungazi uyoyinikela ezandleni zamaphoyisa. Ngibona umsebenzi uvalekile ngabona imali iphele esandleni awukhulume nami ngive. Hayi impela kunjalo umkhulu ukhona umuntu osiyayo. Yeah. Lalela mawuthweni ukhona usiya kuthiwa hlehla kuye. Uma uhlehla kuye ngoba ngehlisela inyaka yakho uzalwa 1989 makwehliswa lo nyaka wathiwa kimi ngikhulume nawe khehle ngoba kukhona into ekulandela njengamaphoyisa. Uza wathi umoya ongcwele ngifuna amanzi olwandle mangifuna amanzi olwandle ngithandaze ngomlotha wempepho uzama ukufika ngesonto vele ngoba siyobe sithandaza ngayo lempepho ufike nayo esontweni kunento kumele ngikwenzele yona ngoba kunomsebenzi wasekhaya koma wakho ngibona wena ukhulunga hlawulwanga ngazi kanjani noma uthi wena ngazalela emshadweni kodwa ngibona ukweletwa edalweni njengomuntu engaze ngithi uma wakho baphelelisa yini ngoba kunezikweleti ezivuka bese kuvuka into enhlambuluko. Khuluma khehle. Hayi kunjalo impela mkhulu hayi ubaba zangaqedela. Papai Ngifike ngimkhulu ngesonto. Ngesunday baba kusashubile ungalwenzi ucansi ngiyacela baba sibambe ibhandi. Ngiphathe ini mkhulu? Phatha amanzi olwandle baba kuphela cha vo. Ngizofika kuyasezayona mkhulu. Danke khehle. Danke. Enqubeni igama la eJohn. Bacela inamba baba ku WhatsApp la ku Facebook. Oh 060 060 4807164 060 4807164. Enqubeni siyakubulisa moleka. Yes kunjani ma? Ay awusole le phone nasikuva kakuhle nasole phone. Uyamva mkhulu? Aya ngimuzwa baba. Okay, angazi thetha Nkosi yami. Okay, ake sithathe omunye umphulaphula wasekhaya siba mhlawumbe thina enqubeni egama layo sithi isintu sam ehle ngaye Professor uKhehleleze. Enqubeni moleka? Ngiyabona babantwana. Esikhona kunjani? Yebo ngiyaphila. Ukhuluma noNhlanhla waDlamini eNanda. Yes, Bunhlanhla uthina namhlanje kuProfessor. Ngifacela ubaba ngibhekele. We baba uthi uma ongcwele kukhona into eyinkinga wena obhekene nayo angithi uyangizwa manje kunabantu othi mawuhamba kuwo wena bakutshela ukuthi kufanele wenze into eyiligobongo imisa lento eyiligobongo wathi uma ongcwele manje kodwa akangifunde mina umuntu ebengabiza ngomama weingane zakhe empilweni wathi uma ongcwele kodwa ikhona into eyinkinga ebuya kodwa ibesekathi namanje iba isichitho kugeneleqe yabo wesengathi iyaphonswa wathi uma ongcwele unomuntu osifazane wena uhamba wesengathi lo mama weingane umbhanga naye angithi uyangizwa ongcwele manje lo muntu osifazane ohamba wesengathi namanje khona into ayisebenzisa kabi angithi uyangizwa wesengathi namanje meyisebenzisa hayi ngoba izinto ebuthakathi kodwa wayefuna wena kube sengathi namanje kodwa wena uphilonga kuyena empilweni kodwa niyahlukana lo muntu omama weingane yathi inkulumo kaNkulunkulu ikhona into ezohamba bese ngathi namanje iyakulandela wena kodwa namanje lomkhuleka kahle ilandela ukuthi njengomuntu ebafasa ikulandela njengento eyisilwane wathi umongo namanje khona into eyisilwane ohamba nayo wena ngisho ubusuma ulele khehla lami uthi umongo likhona into ezokuhamba kuze bese ngathi kubamba njengomuntu ocindezelekayo hayi ngoba kunjalo uthi umongo khona into wabela owabeleswa lo muntu esifazana lo inkulumo kaNkulunkulu kunomuntu
wesifazane owakhipha into ingane yakho angithi uyangizwa khipha into ingane yakho lo muntu wesifazane manje baloko landeleka ngento eyisothi manje khona umuntu wesifazane odwa khipha ingane yakho manje ulandela into ingane yakho encane into zakho azilungi kahle wena manje lo ngithandaza kahle umuntu manje namanje uma into zakho ezingalungi kufanele ngoba lo muntu wesifazane wakhipha ingane yakho wayikhipha kodwa engakutshelanga lento abayimfihlo yakhe namanje manje lo ngikhuleka kahle umuntu lo la kunesinyama esikulandela nje umuntu akabeke mina kufanele wena uthi isingathi uyithe endaweni eyimpophoma bese ngathi yonke sakhuluma nami ngizwe khehla lami baba ngiyakuzwa ukuthi abanye ngabona bangena njengoba ungena khona okwangena njengoba ungena lalela Khehle yena ungena ngendaba yamagobongo lalela Khehle angeke ngize ngikhuluma okuningi ngizawukhuluma ngithi 1 2 3 ungivumele Khehle manginamanga yes uthuma yangcwele angibuyele emva qala game number 1 wena baba angazi noma uzokhohlwa noma uzokhumbula yazi uma sibuyisela imvunyaka uma wena uqala ukuphatha iselfone it was 2003 kwaku November 13 angazi kunento engifuna ukulandela manje kuyona uma uqala uona iselfone engeyakho 2003 November 13 kune phone eyalahlekayo kuwena number 4 yathi moya uma kulahleka iselfone kunento yathatha osetshenzwa ngensila yakho yasemadlebeni kunalapha engiyakhona awuqala uconfirm ukuthi Khehle lezunamanga ngoba ngibuyele emva manje 2003 November 23 awukhulume nami ngive Khehle kunalapha engibheke khona lalela yazi uthi umoya engcwele ngibuyisa ikhalenda manje mangithatha ngiyibeka phansi kukhona into yenziwa ngumntwana ababethi uZanele uyangizwa ngithini manje kuwe uma yenza intombazana owawuthandana nayo le ntombazana yayiyaseMelmondi angikwazi mina kodwa ngikwazi ngoNovember wawukuphi 23 kodwa 2003 kunentombazana yaseMelmondi okwakufanele bese ngathi namanje ugcina nawe kodwa uyothi emagcekeni akubo wathi uMongcele uma silandela kunentombazana eyaganga yakhipha isisu sakho ngibona ithunzela imnyama elamba likulandela kodwa lengane yomfana elokubuya ikulandela Khehle kunemali osazoyiwina kodwa moyiwina uzoyiwina ngesuper bet angazi noma iHollywood noma yini kodwa ngibona ubamba imali le mali uzoyibamba kodwa before kuphele kodwa uOctober kuyobe kuyimali ewu33000 wathi uMongcele ikhona into ezawe imvuleleka kuwe ngoba kunesalukazi esifuna ukukubusisa ukhona yini Okay, akasekho mkhulu siqhubela iphambili. Sikuthabathe ngqobe. Sifaka ngempela iphansi jiyaja lokuzona. Mka. Ngifuna lifaka ngempela igeja manje lishonile. Okay, iqhubele Monica. Usenqhubele Monica. All right, that's great. Siye komnye umdlalo. Senqhubele sekubulisa Monica. Awuphethe isithawula. Khuluma la phezulu baba sikuve uyaphila. Sikhona ba? Ucela? Mkhulu yadidi indaba ukuthi ngicela ungazitsho ndingazitsho noba ndikweyiphi indawo kaloku umsakazo ukhula ngalonto loba sazi ba kunabantu abasenanda sazi ba kunabantu abaseshepstone kunabantu abakephi ngabe ngiyaphuma kuye mina umuntu onjani no serious hayi ngoba nithi kurongo ukuze sazi ukuthi silalelwe kuphi kahle ngoba maybe usegoli maybe uphesheya yes so umuntu mezongena kanjalo nathi sinesinye isithombe lonto leyo all right siqhubele phambili enqubeni siyakubulisa Monica yebo sawona siyabona umkhulu manje lobulobi nawe hey madoda thetha mama yebo bengicela umkhulu angibhekele wasisi ungwabani nesibongo negama kuqala sesiyikhulumelele manje kuphi nendawo igama nguzandi ngwakakhakhani eMaritzburg good wasisi Zandi uthi uMangcwele asambe siye sifika endaweni yaseMaritzburg angithiwa ngizwa masifika kule ndawo ohlala kuyo mase siphelisa umuntu esifazane namanje olokezenza umngani wakho wathi uMangcwele kunomuntu esifazane oyinyoka kuwe olokezenza umuntu omngani wakho angithiwa ngizwa uthi uMangcwele umuntu esifazane kukhona into olusizo akalicela kwena emavikini ambalwa adlulile wacela into olusizo lento eyimali wathi uMangcwele kukhona umuntu esifazane lapha ohlangana nalomuntu omngani wakho mayeloko behlangana uzohlangana umuntu
umnakwenu angithi angizwa manje umuntu ubaba wente ingane yakho wathi umongcwele manje makulongikhuleka khona into ayisichitho ekufanele sichithwe wena kodwa uchithwe kumuntu ubaba wengane mawufaka lesichitho kodwa bese kade manje ufaka lento eyisithombe sakhe efonini wathi umongcwele manje asihambe siyofika endaweni ekuthiwa iseXhobo wathi umongcwele masifika endaweni ekuthiwa iseXhobo sifuna inyanga kodwa wahamba wasengathi kuthathwa kona umuthi efuthi bantu abasetshenzwa wena uthi uNkulunkulu kukhona into yakhe yokugqoka wena yangasenhla kodwa eyisikipa yahamba wasengathi yakulahlekela into yakulahlekela kukhona umuntu omngani wakho ngithi ngizwa manje athi uNkulunkulu malokho manje ngikho lokho isichitho lesihamba basengathi sisebenza kwalento obengale ngathi ngiyaxabana ingekho into ebangwa ngathi uNkulunkulu kukhona into esebenza kabi njengento abekubina wena bakuphethela amanzi amnyama njengomuntu akabe kunokhona into eyinhlupheko ekufanele ukhandelwe yona khuluma nami ngizwe sisi. Yebo kunjani impela kunjani mkhulu kunjani khona iskipa sami salahleka isasimnyama Make sisi mangaka prophet mina macacisa ungabosheshe uyiprophet oyeka maybe ngizongena kuleso skipa kutolikele sona sasinjani uke sisi waba nomngane abathi uSma kade bembiza ngoSma Simangele angeke ngisho isibongo bengizosho if besi2 manje seradweni noma esilalele naye ngifuna ukuthi ngiphike kahle mayifike ehouse unginuke eradweni asisho kahle nje kamnandi simnqamlele sithi uSma kodwa lo Sma ngeke silisho isibongo kodwa mawufuna ngisho isibongo uzofika kimi angeke ngikucharge ngizokusho nje mahala lokho igama lakhe uSma mkhulu lalela ke siswami ngelinye ilanga uzofika kimi sithakathe nawe siyothakatha kamnandi yezwa ngoba into engizokwenza yona ngizofuna ukuthi within 3 days kune SMS noma kune call ozoyithola iphuma kuyi siswami ubelethisiwe wena njengamanje usetshenzwe ngezihlabathi zamathuna ithuna leSulumane uyangizwa ngithini ithuna leSulumane ube kwispoki wena uma ulele ebusuku ngibona wethuka kodwa ngathulele nomuntu wesilisa wethuka awulali kahle wena kukhona into esinyama esiqali kwenzeka uxabana namndeni wakho noma uxabana namalungu omndeni njengabantu abangathi kodwa abasafuna ukulalela noma abasakufuni yazi ngibone lento affect is your affecta nomsebenzi njengomuntu ongathi ungahlala ungasebenzi wathi umoya engcwele ku relationship akuhambi kahle njengomuntu ongathi wena ungaba single uhlala usingile ungabi nayo umuntu ngikubona uqasha udiliza ngathi waqasha wadiliza ngiyahloniphisa ngakubona uqoma waphinde waqoma wathi umonge likhona lento eyisipoki ohamba nayo kodwa wayifaka ushomo wakho noma intombazana eyomngane wakho kuneskipa sakho lesokhuluma ngaso esasimnyama kodwa sonzwe ngento engathi isilk engathi kodwa ifuna ukuba into engalento kuthiwa inight dress engathi isike ngathi yashelela lesi skipa engikhuluma ngazo uyangizwa ukuthi ngithini le top mangitolika uthi umoya engcwele iyona into eyathathwa lento masingalandela ngamoya kahle ngakudirector ukuthi awuhambe endaweni kanje uyoyithola lento kodwa qobo iyobe igqoke umuntu kodwa qobo abathi Nkosi yami uthulisile umuntu wayomthola eyigqokile endaweni yase Sweetwater uyangizwa ngithini kuthiwa ngihambe ngiyofika endaweni yase Sweetwater ngifuna umuntu abathi uthuli umathuli thulisile kodwa lo muntu yomthola eyigqokile lento kodwa yaqala yasetshenzwa lo muntu engikhuluma ngaye endlini yakubo noma kubo kunesangoma noma kunogogo inyanga wena uke wangajwayelana nomuntu kubo kwakwelashwa wathi umongcele kanti wayengakufuni lo muntu wayengakuthandisisi khuluma nami ngive kunjani impela kunjalo awuzame sisi ukufika kimi sibone ukuthi sithakatha kanjani bomkhulu ngiyabonga kakhulu amen Alright, ngqubene igama la isihloko sethi ke isinto sami dokotela xetha luchaba kodwa ngivekezayo ngoba imivulo akapheli yona imivulo kodwa before sihambe kakhulu umkhulu mfowethu asikusho lokuthi yeah uNkulunkulu emuhle yonke into mawuyenza uthandaza uNkulunkulu noma bengathi bakuvala kanjani yes ngeke baze bakuvale yebo ngqi ngike ngakutshela ngathi siya struggleish ukuthola ama office eThekwini yeah sabona ukuthi ngcono senze njani sithenge noma senze njani kwasho ukuthi mawuthenga it's not mawuthenga uthenga property awuthengi njengesinko ufike kuthiwa mi yeah but ke uNkulunkulu emuhle esithenga bonke abafisa ukujoina iDr K Funeral Service yeah Dr K Funeral Service abayahamba bawubona into ebizwa ngeoffice masikhuluma ngeoffice esithenga baye number 51C Mahatma Gandhi Street kwaDukuza 4450 aba contact untombazana abathi uXoli all right enumber net 072 194 5315 5315 ngiyacela mfowethu kuyo yonke into abayenzayo abamfonelele uXoli ukuthi babuze ukuthi
kamkhulu ngifuna ukuyohlola ngifuna ababe professional abantu Okay. lento iqondane nomasingcwabisane mawufuna ukungena ngaphansi kakhehlelezi Alright. noma bafonela uThembeka enambeni ethi 065 065 399 399 7729 7729 065 065 399 399 7729 7729. likhona ke linye office mfowethu ngiyacabanga ukuthi lona head office lethu leli abantu abayobona ioffice la ngempela futhi liseThekwini enkabeni yeTheku straight Okay. number 155 Warwick Road Julius Nyerere number 5 Julius Nyerere Road 155 Warwick Road Julius Nyerere Okay. Nyerere Okay. Nyerere and then abafuna ukuzohlola manje mfowethu esikhuluma ngabo Okay. abafonela uZandile enambeni ethi 081 081 384 384 09 09 55 55. ngithe 081 081 384 384 09 09 55 55. abafuna ukuzohlola eGoli sesikhuluma ngeJohannesburg in case useJohannesburg uthi 066 066 00 00 266 266 33 33 066 066 00 00 266 266 33 33 abaseThekwini futhi in case awumthola uZandile fonela inamba ethi 072 072 1234 1234 976 976 ngithe 072 072 1234 1234 976 976 inamba yethu yase office ihlala iyodwa nje ithi 087 087 550 550 1177 1177 087 087 550 550 1177 1177. ngiyaprefer ukuthi umuntu aqale mfethu afonele office inamba yase office kube uyena akothola inamba ka WhatsApp ba WhatsAppane nomuntu otherwise kunama scammers amaningi uzoloku WhatsAppa ngo asinayo inamba mfethu ovela usukele nje WhatsApp phone aqala kube umuntu okudirectayo and then mfethu zisakhala siyawanciphisa amalanga aya ngokuyophela manje sibheke ku December 15 la sithi kuyohlukana khona inhloko nesixhathi Oh madoda. impela mfethu kubi mfethu ama numbers into engizoyihlebela manje abantu mfethu Yeah. ama vote esihleli kuona manje sihleli ku 216,000 Yo 216,000 ama vote abantu bonke 216,000 abantu asebevotile kulo 216,000 asazi ukuthi ubani osevote kakhulu ukudlula omunye wena mawungafiki uvote over 216,000 obviously kuyakho leyo moto Yo i-closing date mfethu mhla ka 5 December Okay. then as from mhla ka 5 December kuya kumhla ka 14 December kuyobe kubalwa then ngomhla ka 15 December siya hand over SMS nje igamela ethi Mzo Enambeni inamba nethi 33 33 013 013 MZO Yeah 33 013 013. u-SMS akaningi kukwena ukuthi ufuna u-SMS ivote lakho uyowina ngokuthi uvote kangaki kunabantu mfethu abakithi abavele bangiphathe kabi abathi mina ngeke ngivote ngoba ngiyesaba ukuthi ngibazongihlula ithi into yami abantu abayigwili abanemali bayanqena ukuvota abantu abawina le moto trust me umuntu nje oyizamelayo khona nje ngibonile mfethu every day ufaka amavote wakhe awu10 akatatazeli uzobona le moto yowina umuntu onganakekile enayidayise eqala ibusiness Abe nemali. that's the way of supporting abantu abamnyama nami ngibuyisela kanjalo emphakathini lona kokhuluma ukuthanda kwakhe okwakhe lokho mfethu isho inamba yakho Baba uMdabe usemlazi kwayo 2173 inamba abantu abazongithola kuyona 0788 0788 151 151 417 417 088 088 151 151 417 417. kunabantu abakude budlobulobi uthola baseGoli Cape Town Eastern Cape mhlambe bafuna ukuthi bahlezi beWhatsApp abathi 073 073 120 120 38 38 30 30 073
073 120 120 38 30. Asisho lento bilobilobi mfowethu sisebhandini bonke abantu abasuke eStern Cape Town konke ku Johannesburg Mpumalanga all over siyaba invite enkonzweni Sunday kuyashuba kubi kushubile mfowethu siqale ibhandi esizoliqala ngoLwesithathu last day it's Wednesday okay umuntu othanda inkonzo yasekamereni shaya kokugcina nje ngoLwesithathu siyagcina mfowethu inkonzo yasekamereni okweshumi okay enkonzweni ay siyabonga mfowethu enkosi Dokotela sibonga kakhulu sizohlangana bayazi mfowethu ngo4 o'clock ekseni ziyakhala siyaqhubeka siyaprofeta ashu siyaprofeta mfowethu ekseni asidlali kade ngaba bagcina abantu bathi ayikho indawo yakhe ukhethelezi ake sibone